Sanibona nonke emakhaya uProfessor uFT Gumede lo umthandi wabantu umelaphi wendabuko ngizothi namhlanje kubantu ake ngikhulume nezinyanga ake ngikhulume nogobela ngokuvalwa kwedlozi. Abantu abaningi baye bethi ngihambile ngayothwasa kodwa ngisebenzi, ngihambile ngayothwasa kodwa hayi angiboni lutho oluhle futhi angiboni lutho olwenzakalayo. Abantu abangeni namaphupha ngwaboni. Ngihambile ngayothwasa ngihleli nesikhwama la ekhaya, ngihleli umsebenzi la ekhaya, omunye umuntu azahambe ayosebenza egadini lomlungu, omunye azahambe ayodayisa, omunye azahambe ayoqashwa, omunye azagcine sethi hayi uyakholwa, uyasindiswa, uyayiyeka lento yokuba isangoma. La ngizothi kunina qaphelani ukuthi alikho idlozi laka langena kuwe kufunakala ukuthi ube umphuphe, alikho idlozi laka langena kuwe kufunakala ukuthi wena uhle kwabantu, alikho idlozi laka langena kuwe ngokuthi nje kufunakala ujabulise ukuba isangoma nje. Cha, idlozi lingena kuwe ngoba linenjongo ukuthi kufanele mawelaphe abantu, kubuye inkomo la ekhaya, kubuye izimali la ekhaya, kubuye imoto la ekhaya, usiza abantu ngoba lona lalisiza abantu. Uma lithi idlozi hamba uyothwasa lisuke lazi idlozi ukuthi uyofunda impande, nalo liyobhanyiswa, nalo liyophakanyiswa. Uma idlozi lithi kufunakala uyofunda isikhwama esithile lisuke lazi lona. So musa wena ucabanga ukuthi umdlalo nanokuthi ungathi makuthiwa hamba uyothwasa bese wena uya kumngani wakho, kodwa kumele ulandele idlozi ezokuthuma khona. Leyanto ukuthi umuntu uyahayiza mayongena edlozini, uyahayiza mayongena kugobela ozomthwasa ayisekho ngoba abantu sebaganga, abantu sebaphehla amagobongo bacela amathwasa. Uma uhayize wena uqonde khona kanti uleya muntu uyakumemeza uyakuphehla, noma leya muntu unohlanga lokuthi umphuphe ebusuku akathwasisi. Idlozi uma lizofuna ukuyothwasa linendlela elifika ngazo. Uthi uyafika kumuntu ahlola athi idlozi liqhume sometime lisho lithi hayi ya sifuna impande yala ekhaya, idlozi lenza lokho. So uma wena uzothwasa kanti akufanele uthwase, uzosinikeza inkinga ngoba uzobona ukuthi hayi nginedlozi. Bakhona bayisho like hayi mina ngibona ukuthi nginedlozi kanti lutho awuna lutho. Omunye uzohlola bemhlola amanga bethi unedlozi engenalo, ahamba yothwasa ngempela bese uyabuya seyahlala la ekhaya akusasebenzeki, ayikho into ayisebenzayo, usemosha enkulu imali. Kunezingane eziyeka isikole zagijimela ukuthwasa, eziyeka imigano zagijimela ukuthwasa ngoba zibona kuyistyle ukuthi kuyathwasa. Cha, kunjalo. Umuntu uthwasa ngokwedlozi. Futhi abantu abadala mabekhombisa into ebusuku, ulele ephusheni, ulele eminyangeni bakho, uthonga izinto, azitshela ugobela wakho ukuthi ngithonge ukuthi nokuthi nokuthi nokuthi, ngathonga ukuthi nokuthi nokuthi nokuthi. Leyo nto le isiza ukuthi akwazi ukulawula ukuthi hamba kanje ukuze ufike lapha bese uyaqhubeka. Akekho umuntu ojabulela ukuthwasa abantu ababazimbuku zikatshwala abahlala phansi behambe bephuzana nezulu emzini yabantu. Cha, kodwa wonke umuntu ujwayele ukuthwasisa umuntu ozosebenza. Angikusho ke lokho ngoba ngingathwasisi, ngiyathwasisa impela kodwa anginawo umuntu engamthwasisa kwathiwa uyahlupheka. Anginawo umuntu engamthwasisa kwathiwa uswele. Bonke abantu abathwasela ekhaya namhlanje bayizinto ezinkulu ngoba sabamba imfihlo ukuthi unedlozi elithile, lifunane la kwabane la kuphi lingubane, lisho lona idlozi silinike likufunayo ahamba umuntu ayosebenza. Angikwazi indaba ugule uphathe ube nezinkinga usuthwasile ngoba uba nokugula uba nezinkinga ngoba usungakathwasi. Ilokho engikushoyo ke bafowethu baba umnguni enithanda nonke, ngithi okungenzeki kubantu kodwa la kumnguni kuyenzeka. Inkosi inibusise.